uMathela Mzimkhulu uThebola ubambe namuhla ehholo ledolobha imbizo kaMeya mayelana nohlelo lukamasipala lokukhululwa kwezikweletu kanye nezaphulelo. Uveza ukuthi ngesonto elidlule umasipala ukwazile ukusula izikweletu ezilinganiselwa ku-3 million. Ukhuthaza izakhamuzi ezifanele ukuthi ziqhamuke zizosebenzisa lolu hlelo lisekhona ithuba, njengoba umasipala ufuna ukulekelela ngokwehlisa ingcindezi yezimali kubahlali. Ngomgqibelo loyana odlule eYideni, because it was not about Ashdown, sisule nakhona about 3 million ingxenye yalo lokhuzana njalo yale mali engiyishoyo. Njengamanje la bengizobabiza ngizibongela ithuba ngoba ukuthi bakhona ngizobiza 2 kuphela kodwa baningi. Ngizibongela ithuba lokuthi ngizothola ithuba lokushutha nabo, mhlawumbe ngizoqala ukubukeka nami njenganabo ngoba bayabukeka impela. Ngiyazi ngizolithola lelo thuba, ngizobabiza nje basondele la ngibakhombisa ukuthi nazi ikweletu zabo sibasulela zona. Let's go. Ngiyabonga, ngibonge kakhulu uma engisulele sonke isikweletu sami. Ngithi uNkulunkulu ngicela ambusise, amandisele, amphilise. Ngibonga kakhulu ngoka Ward 24 eGrange. Ngibonga inhlanhla yami noNkulunkulu wami engimkhonzayo. Umeya ayimphilise. Ngiyabonga kakhulu. Ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu. Uthandi lo wakamsomi eWard 24 engiphakamisa umdala wensuku ukuthi muhle. Umeya ungisulelile izikweleti kunenjabulo, ngiyambonga. Angazi ukuthi ngingambonga ngani ukuze abone ukuthi inhliziyo yami ithokozile, ijabule. Ngiyabonga kakhulu umasipala, ngiyawubonga umsunduzi, ngithi halala.